wonke ufuna njengeringi lokuthini? Liyokulela. Izwi namhlanje lichaza ukuthi siphi? Sisemfazweni. Haleluya. Amen. Eh, izixhobo zethu, izixhobo ezinamandla zokuzinqaba ezinto. Ngabe zinezixhobo zongena imfazwe, but izixhobo ezitheni? Ezinamandla. Imfazwe esikuyo asingobantu abadingekileyo kuyo. Haleluya. Amen. Sinezixhobo zongena ntoni? Imfazwe. And imfazwe sikuyo already. Nezixhobo ziphethe already. Because siphi? Sisemfazweni. Haleluya. Amen. Ima. Uma ungathi umzalwane ugude okanye ulibale xa usemfazweni, akukhangele uSathane. Amen. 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 Omele uphume ngophiyo because utheni? Ulibele uba usemfazweni. Haleluya. Amen. Umzalwane olibeleyo kwasemfazweni kubonakala neduma. Haleluya. Amen. Hayi, hayi, ndiye ndityibilika nawe. Yintoni ebanga tyibilika awe? Ulibele uba apha emhlabeni usemfazweni. Amen. Haleluya. Amen. So xa ungumzalwane ungazenza zonke izinto, ungazihamba zonke iindawo, but once walibala uba usemfazweni, Amen. uyibhodile. Amen. Ngoba umhlaba lo sinyathela kuwo, lo unyathela kwethini iprovince eSouth Africa, uphi? Usendlini yemfazwe. Haleluya. Amen. Izixhobo zethu okanye iintonga zethu esiphuma ngazo imfazwe zilele phi? Kule ndawo.